Did you know balandeli bethu emakhaya ukuthi lawa indlovu sinamafutha esichitho sibe nesiwasho sesichitho. Uwumuntu ohlushwa isichitho empilweni yakho. Nasi isiwasho sakwa indlovu umuthi onamandla isichitho. Uyasithatha ugeza ngaso uyafutha ngaso ukuze isichitho siphume kuwe. Sibuye-ke sibe namafutha. Amafutha ethu lawa nawo uyawathatha uyawagcobisa uwahlanganise namafutha akho ogcobisa ngawo. Uma uqeda ukugeza ngesiwasho sethu, thatha amafutha akho ugcobise ngawo. Uma uwumuntu ohlushwa isichitho, if uyazizwa ukuthi uzwa ngathi emzimbeni wakho khona okungahambi kahle, kungaba ukuthi uyalunywa emzimbeni, kungaba yilonda ebusweni, kungaba ukuthi uba nephunga ungalizwisisi, kusuke kuyisichitho leso balandeli bethu emakhaya. Zitholele ke na indlovu isiwasho namafutha esichitho. Siyabonga-ke kini balandeli bethu emakhaya, uxhaswa yini ngaso sonke isikhathi.